Kakhulu mara. Shintsha abantu. Owama can't get. I'm gonna drop this soon. It's a project. Thanks, Nick. Okay, lalela. Kodwa uthando nganginalo njena. Kodwa nami uthando nganginalo impela. Ngashintshwa abantu, angisenalembeza. Bangenza isilwane mangase ngiqhamuka ngalebeza. We, kodwa ngoba uthando nganginalo njena. Sing with me. Kodwa ngoba uthando nganginalo impela. Ngashintshwa abantu, angisenalembeza. Nakuthola mos. Bangenza isilwane mangase ngiqhamuka ngamemeza. We, sengiphila ngenkalo kokuphela, sekuphela uthando kwesilwane esifuna igazi labantu njalo, sengifela uphando, qopha umlando, ngibinge emphakathini, kuhlangana umkhandlo, wathi akunanhliziyo, idliwe unembeza, kusela amaphapho. Bena kade ngithi ngizotholela impatho, kanti ukuthembakala kuzongiholela uphathe. Kade ngithi zoba khona enhlanzi, kanti ngivikela amathongo amahle, bavuka baphansi. We, kimi ukubona kabili ukubona kathathu. Kade ngibezwa ngasese betha kakade, ngabatshela ukuthi ngifilile, jike ndasoze ngibhaju, inhliziyo yami kayibozi, sengaphenduka umagaju. Angisayiphathe kabhebi, senama-secret, uthando lwethu lwalwisa amapilidi, ugabe ngaze ngabuza amapilisi, umangazwa yile sinqumo sithatha, wathi akamfili, kodwa ngoba uthando nganginalo njena. Ambizo. Yeah. Kodwa nami uthando nganginalo impela. Sure. Ngashintshwa abantu, angisenalembeza. Bangenza isilwane mangase ngiqhamuka ngamemeza. We, kodwa ngoba uthando nganginalo njena. Kodwa ngoba uthando nganginalo impela. Ngashintshwa abantu, angisenalembeza. Bangenza isilwane mangase ngiqhamuka ngamemeza. We, nganginalo njena. Bangenza isilwane mangase ngiqhamuka ngamemeza. We. Thank you, Mr. Selector. I hope you relate kule ngoma, ne? Yeah, I hope you relate, dog. Hey, Fury. I see you relating, dog. Yeah?